Kakhulu bazalwane, siyabingelela wonke ama-student akhona phakathi kwale ndawo, inhlangano-ke zombuso ngokuhlukana kwazo. Ngicela nabo nibashayeleni izandla kakhulu egameni lenkosi. The organizers of the event, siyababingelela nabo futhi kakhulu egameni likaJesu. Wonke nje umuntu okhona namhlanje siyambingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Ake nishayele uNkulunkulu izandla kakhulu bazalwane. Haleluya. Angizukumosha isikhathi kwami, kuncane kakhulu engizokwenza kule ndawo. Ngizovula nje ngomkhuleko egameni lenkosi yethu uJesu. Ngiyacela nje noma ababaphethe amabhayibheli, ngiyazi abanye asiwaphethanga amabhayibheli, ngoba size namhlanje simisele sizozabalaza egameni lenkosi. Namhlanje sizothatha okungokwethu by power by force. Akuthi makhelwane, by power by force we are going to take what belongs to us egameni lenkosi. Kodwa ngidlule nje ezwini lenkosi egameni likaJesu, ngoba kuko konke iBhayibheli lithi asimeme uNkulunkulu. Ayibongwe inkosi. Kwincwadi kaDeuteronomy okanye kaGenesis chapter number 37, lithi iBhayibheli kwaba khona umfana egameni likaJesu, igama lakhe kwakunguJosefa. Elithi iBhayibheli lo mfana lona ubaba wakhe wamthola esemdala kakhulu.